It seems like Orlando Pirates fans, they don't understand the laws of the game, or they don't understand football at all, or they lack football knowledge. According to Orlando Pirates fans, this is a normal foul. Oh wow, Siema, defender of the season. Oh, what a tackle. Wow. According to them. Le foul kaNdlovu to Mfukeng, according to them. uNdlovu Nkomo, career ending tackle. He's jealous, we career intwana emnandi. Kodwa le according to them, normal foul. Mfukeng nje kumele World Cup eyenzani? Mfukeng sewenzelana nje bafana savuka sezwe. Lo ni goal unalo, manga ama assist, afikile ku2. Ama appearances yakhe manga, contribution yakhe ithini lese sitshelwa ngayo. Shuthi maka wafika phela le eMexico, wathola abantu abadlala into eqinile. Shuthi kube sekuphelile ngayo. Mangithi mina ni like football knowledge. Niyazi ukuthi bafethu kunento ekuthiwa i-man marking. Le biyenza uNdlovu. Ni understand ukuthi kunento enjalo ebholeni? Oh ni beniqala. I think guys nikhohli ukuthi kwi first round nize nishaya Chiefs ngo-3-0 nani aggressive kanjani. Lo nto yanisiza kangakanani? According to you guys, this is a normal foul. Oh wow, sibelebele. Wow. What a right back. The best right back basho phela uMengceks. He's a best right back up. Excuse me, phezulu komdawo. Oh wow. Lento wezenza komabuwa lapha kwacela. Kumfana omncane lo uvele ba into ezenza khona. Oh wow. We have a special player, right back. Enkunzi. Ayikho team edlala kabi okudlula Orlando Pirates nehlaba okudlula Orlando Pirates la ku PSL. That's why ihlezi wa dominate ama games amani because abanye abadlali abasakuba maka. According to Orlando Pirates fans, uNdaba, oh wow, what a tackle. Wow. What a right back, second best right back kwi Betway, Orlando Hot according to them. Oh Morim, oh wow, Morim. The striker said, I mean, forward yet with a tracker back. Oh wow, what a tackle. This is normal. Kubon. This is normal. Then le career ending tackle. Indlela ababona ngayo. Well guys, ama laws of the game now was nazi stats Mfukeng at the age of 21. Ake ngibuze. Ulo number 11 nawazi maybe okay, hlezi ukukhulunywa ngawo maybe niyawazi because usukhulunywa ngama offside. U12 okay, thinking nawazi u12 because ama foul and misconduct. Nawazi lo 15 uthi khuluma ngana ama laws of the game. Ulo 9 nawazi okay, ulo 5. I don't think so. But is stats Mfukeng ena 21 okay, niyasazi. Yona nto niyazi kancane. I don't like lento enziwa abantu bebiza ama fans Orlando Pirates. Angithandi lonto le but lento swishiwa abantu ngathi khonto so beyibona. Ngayisho lento ngathi mina South Africa is either Orlando Pirates fan ucabanga ngendlela yokuthi yonke into ikwi Orlando Pirates or we football fan. Are you guys aware ukuthi Orlando Pirates commit ama fouls amaningi okudlula iChiefs ku Soweto Derby? Oh lokho beningaboni benishaya indiva. Uma Hope ngena nimbonile ukuthi ungena wenza ama foul anjani. Cishe waphula umsima maybe umsima unelokhuzana une injury because ukwazi ukumlanda emoyeni nomshaya phansi eyohead wampush ifoul enecard but aza ngilithole nale kaze liphuma icard but iNdlovu bekumele phuma card and uNdlovu ayikho ifoul okwayicommiter dangerous okudlula le ebhizi uSiema eshaya omdube bephuma ezophuma u1 versus goal emshaya aza ngithole icard. But aza nikubone lokho nikumayizile ni blind makubona lento. Kahle abafowethu nina nendlela enicabanga ngayo engekho normal. Osibisi makuthiwa foul benyukunye beshaya phansi bethepha kanje. It's normal urefa azakhiphe card but lokho nikubonanga. I think abalandeli beChiefs ne normal fans bayazi ukuthi okay uNdlovu ama foul akawenzile. Bekumele ithole lo card. Yeah. But according to Orlando Pirates fans lapha vele ku right ngaphuma ngishiyo lo card. Yeah, it's normal. I think ukhoza uyispoilile Orlando Pirates. Ispoilile because abespoiled laba abantu. Bafuna ukudlaliswa nje omfuke ngithiwa wow, Coco million number scorer wabe bemphelezela bemmasa bafowethu. Tholelana umfukeng isport azodlala because ushuthi kwi football akalungi. I tennis ikhona. I think kuzoba right lapho because nifuna imassage.